Ngizokhuluma ngokufuna bese ngikhuluma about the kingdom. Alibongwe igama lenkosi bese ngihlala phansi. Praise the Lord. Ukufuna akufani nokucinga. Alibongwe igama lenkosi bazalwane. Ukufuna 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 into with the hope of finding it. Praise the Lord. Ukufuna ukufuna it's something esuke kutshena ukuthi enhlizweni yakho ngizokuthola noma ngingakuboni kodwa ngizokuthola. Ukufuna lokho. Alibongwe igama lenkosi bazalwane. Ukufuna it's when kulahleka into ngila ngimela ngiphume phandle ngiyicinge ngiyayifuna. Praise the Lord. Praise the Lord. Ukufuna ukufuna bazalwane, to seek, to seek is going in depth of ukucinga nokuqalaza, but ukuya deep uyicingisisa into ngoba with the hope ukuthi ngizobuya nayo. It's either angiyazi ukuthi ngiyilahle phi, kungenzeka ukuthi bengisekamerweni ngikade ngiphethe u2 rand wami, walahleka u2 rand wami, ngiwucinge ngize ngiyofika ekhishini. Ukufuna. Alibongwe igama lenkosi ngenxa yokuthi nginale hope yokuthi ngizowuthola. Ngiyazi ukuthi ungilahlekele, ngiyazi ukuthi there is a particular place la engiyi misplace khona lento. Ngiyayifuna, ngiyayifuna, ngiyayifuna. I have this hope ukuthi ngizoyithola. Praise the Lord. Funani qala. Alibongwe igama lenkosi bazalwane. Ngifuna ukukhuluma ngazo zonke izinto enizifunayo bazalwane, bese ngithi kunenkinga into ukuthi into esiyitshena ukuthi siyayifuna kanti siyayicinga, the understanding esilekha yona ukuthi yini okumele siyifune qala. Alibongwe igama lenkosi bazalwane. Kungenzeka ukuthi ufuna imoto, kungenzeka ukuthi ufuna umshado, but iproblem la ikhona uyitshena ukuthi uyayifuna leyo nto kanti usayicinga. Inkinga ulahlekelwe umongo wokuthi kahle kahle yini into omele uyifune ukuze ukwazi ukuthola leyo moto. Alibongwe igama lenkosi bathandekayo. Can I speak bazalwane about ukufuna? Ukufuna bazalwane is when uwazi kahle ukuthi kukhona into, alibongwe igama lenkosi, kukhona into engaziyo ukuthi rightfully belongs to me, but anginayo ngenxa yesimo sokuthi njengamanje angiyiboni ukuthi where did I misplace it. Ngiyayifuna bazalwane. Angikhulume lento ukuthi yonke into that we are recommended to have, yonke into ephezulu engaphansi komthunzi welanga ingeyethu, kufanele ukuthi siyithole. The problem is siyicinge endaweni eziwrong.